uJesu Kristu inkosi baba. Ngibingelela ubaba nomama ekuseni egameni lenkosi yethu uJesu. Baba kunomakhelwane ogulayo usenesikhathi egula konke nje lonyaka uyagula. Sebemhambise yonke indawo bangisho kodokotela yonke indawo asindi. Usehlalelele nje uyafunzwa baba. Nasemadlebeni mabekhuluma naye akezwa. Kusethi ngoLwesihlanu ngase ngithatha umkhuleko kababa lo mhla ka-18 May. Ngahamba nawo ngafika ngabachazela. Base bethi sebemukela noma yini bayavuma. Kodwa ngabachazela ukuthi lo mkhuleko uzobasiza usuvusa abantu abaningi. Bavuma baba-ke bakhuleka-ke ney'ngane zabo ngabakhulekisa. Base bethi bacela ngibaselele wona ku-WhatsApp wabo ukuze besale bekhuleka. Ngase ngiyabasendela. Ngase ngithi ngizobabona ngoMsombuluko. Okay baba-ke futhi-ke izolo-ke ngahamba-ke ngiyobabheka ukuthi usale kanjani ubaba. Mangifika lapha baba ngifica ubaba bathi useyadla. Useyakhuluma kahle namadlebe useyezwa kahle. Wafike wabonga wathi uyabonga athi nabonga uNkulunkulu ngoba uyena okuvusile. Bathi baba useyakwazi nokuthi atotoba ahamba ayekele ethoyilethi. Ngasithi naye-ke siyabonga-ke. Qhubekani-ke nokhulekela umkhuleko. Baba uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba noma ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu Kristu oyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane basentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa abazalwane basekhaya leZwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongenzela umusa wokuphila nomndeni wami nawomakhelwane bami nakulolu suku lwanamhlanje. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. Ngithanda nje ukuphakamisa uNkulunkulu ngomkhosi ebesikuwona ka7 days. Ngiyamuphakamisa uNkulunkulu kakhulu nangomkhuleko wabaseRoma 10:9. Ngomgqibelo sisesemkhosini. Kunento engizwe la kuyi-pain la ocabangweni ebengivala ukuphefumula. Ngahamba bazalwane. Kwakuntambama nje ngomgqibelo ngayoguqa phansi ekamereni lami ngakhuleka. Ngase ngivula umkhuleko wabaseRoma. Ngawulalela ngase ngisho emva kwababa abaseRoma 10:9. Ngiyamphakamisa kakhulu bazalwane uNkulunkulu ukuthi leyo pain uNkulunkulu wayihlula. Ngiyaphila anginayo. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. Nomunye umntwana owangithumelela imeseji esho ukuthi ugulelwa usisi wakhe ukuthi unama-gallstone esibelethweni. Ngamthumela nomkhuleko wabaseRoma 10:9. Bazalwane kwakuLwesithathu ngimthumelela. NgoLwesine asho ukuthi angikho eduze kwakhe kuba ngimkhulekise wona, kodwa ngikhulekile mina, ngimkhulekela, ngibasho mina. Ungcono kuthiwa bambone ekhaya evukile namhlanje eTotoba ebonga. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. Kuthe kushaya umgqibelo wayesethumela imeseji ngaphambi kokuba kufike umgqibelo esho ukuthi usisi usephilile, ebonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga baba noma uNkulunkulu, siyamcela asigcinele nina. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba Mpostoli Nsibande noma nabazalwane bonke nje. Ngiyanibingelela kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba nje ngisacela ukubonga uNkulunkulu. NgoLwesihlanu bekuntambama. Ngathi ukulala nje kancane. Uma ngilala ngabona umbono. Kulo mbono kwakungathi kukhona abantu nje ababamba abantu inkunzi. Bebaningi nje bebamba abantu inkunzi, abantu bekhala ubumayemaye. Ngithe ngisathukile nje ngibuka leyo nto, ngithi mina hayi isikhwama sami siphi? Ngithi hayi isikhwama sami nasi phansi. Ngathi nangu umfana uyaqhamuka, ngithi ngizama ukudlulela isandla sami ukuthi ngizosithatha lesi sikhwama.
ngithi hawu lo mfana uzosihlutha kuqala, umfana vele azidlule angasithathi isikhwama sami. Kuba ngathi nje lokhu kwami akakuboni kwamina, bangidlule nje ngoba bebe bakhuthuza nanokubakhuthuza abantu lapho, angidlule nje ngisithathe isikhwama sami kuze kuba ngathi khona indlu engiyibonayo engathi inebhadla, ngingene ngifike ngivale lelo bhadla. Uma sengivale lelo bhadla ngifonele omunye umzalwane, umama uSithole lo athumela imibono eminingi nje, kungathi ngifonelwa uyena kulowo mbono. Kungathi besike sahlangana manje ubesehambile-ke ebuza ukuthi ngisale kanjani kula bantu abaphuca abantu izinto, ababamba abantu inkunzi. Kungathi ngiyamtshela ngithi hey we mama, ngiyambonga yazi uNkulunkulu, mina bekungathi abangiboni nento zami, bekungathi abayiboni isikhwama sami, kungathi nje abasiboni. Ngiphephile, akwenzekanga lutho kumina. Kwangathi naye uyabonga ukuthi hey siyambonga uNkulunkulu, nami ngiphephile, ngihambe ngaze ngafika ekhaya ngiphephile, akwenzekanga lutho kumina. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Uma ngiphaphama lapho mangi-check efonini senginomkhuleko owangisendele wona, ukhulekela okweshumi. Ngiwulalele lo mkhuleko. Mangisawulalele lo mkhuleko kuvele kufike nje izwe lithi-ke yilokhu okuvikela ukuthi izinto zakho zingalahleki, uNkulunkulu ukhuza okudlayo. Ngingambonga kakhulu baba uNkulunkulu. Ngibonga nje nokunikela endaweni e-right. Ngiyamdumisa uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu nangawe baba, uNkulunkulu akubusise. uJesu Kristu inkosi. Mina bengigula, ngidlise uphoyizeni, ngangena ekhaya leZwi, ngathola umkhuleko, ngisindile namhlanje, isisu sithulile tu, ngathi angaze ngibe nalutho. Jesu Kristu inkosi, bazalwane ngiyabonga kakhulu, naye soyalulama, soyavela ebantwini, soyabonakala njengemuntu lophilile nalobonakalako ukuthi soyafuna kuvuma, ngoba ngisho angena kuma-social media akhe mawumcheck ekhasini uyasho ukuthi uNkulunkulu ukhona and Jesu Kristu inkosi, soyamvuma yena njengemsindisi. Kepha ngoba tinematishe tangena kuphuma tiyaphuta. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngihlale ngadi ukuthi Jesu Kristu inkosi, ngoba uthi elinye ilanga baba nakasifundisa wathi uma ungaze usho ukuthi Jesu Kristu inkosi usuka sowusinzisiwe. Nanamanje kulesikhathi ngiyathemba ukuthi sowusinzisiwe, sowuphumile lobo mnyama bekasolo abusho athi kumnyama la kakhona khona. Ngiyabonga kakhulu Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba Sibanze, ngiyabingelela ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngalokukhethekile, bese ngibingelela-ke wonke umndeni wakaNsibanze nabo bonke bazalwane nabakhona phakathi emagrupini. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngitholakale ngikhona namuhla nami kuletha ubufakazi lenginabo. Ngiye ngaba neproblem, ngagulelwa yilasbon yasekhaya. Kugula kwakhona bekubonakala kwangathi lemimoya yasebumnyameni, kodwa ngoba bese ngingenile egroupini yasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya leZwi, kwabakhona umcondo ukuthi kude la kuthina ngiye khona ngaphandle kokuletha mina nokwehla, ngehlele kuNkulunkulu, ngehlele kuJehova, ngibite Jesu Kristu njengenkosi nemsindisi wami. And bekathi umntwana makafika kimi angangifuni, kepha bengimtshela ngimemeda ngithi vuma ukuthi Jesu Kristu uyinkosi, mvume bese uyathemba ukuthi uNkulunkulu nguye lowavusa Jesu kulabafile. Nanawe kulesimo lokuso ungavuka ungaphila. Sonke isikhathi noma ngabe sekangifikele emaphusheni bengivela ngimtshele ngithi vuma ukuthi Jesu Kristu inkosi, vuma ukuthi uyamthemba uNkulunkulu ukuthi nguye lowavusa Jesu kulabafile. Nawe vuka lapho la ukhona khona, phuma endzaweni yasebumnyameni, ngoba sithembele kuJesu. Uthi uNkulunkulu nakamnika ligama wamupha ukuthi umpha bukhosi, umpha lifa, nanathi sithembele kuye. Ngiyabonga baba Sibanze kakhulu ngokusikhuthata kuto tonke tinsuku nangawo onke malanga nangato tonke tikhatsi. Ngiphindle futhi ngingagcini ngibonge nababa umthetho, baba uMhlandi lo wangiletha wangingenisa ekhaya leZwi. Namuhla ngiyakhona kubona umehluko ngokuthi ngivumile ukuthi Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba Mtsibande, ngiyabingelela kuwe baba, ngiyabingelela nakuwe mama. Xa kuzosa kusekuseni ngiphuphe baba ngilwa nomuntu owesilisa, bekuwumuntu like
ngangizwisisi sasihlezi sixabana naye. So ngalwa naye mangilokhu ngilwa naye ngilokhu ngimkrinya kanjalo. Thema seke phela umoya ukuwa kwakhe uwiswe ngathi ulwa like ngathi inyoka mayiphelelwa amandla ngoba uwe nje diqi. So ngiphakamisa amandla emkhuleko osikhulekelela wona njalo. So manje njoba ngisahleli benginomfana wami omdala obekuma drugs ebhema ama drugs. So since unyaka uqalile from ngabo March silinde idate yokuthi angene e-rehab. So manje ngiqeda kuthola i-call ethi asimlethe kusasa ekseni e-rehab uyaqala. Kanti izolo uyena oziyele eyofuna idate ukuthi kanti sengilinde isikhathi eside kangaka ngiqala nini na ukuya kwi-rehab. So ngithanda ukubonga ke baba imikhuleko endlini kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya leZwi okusho khona ukuthi baba uyasikhulekela impela uNkulunkulu azaqinise akuthwese amandla umqhele uNkulunkulu wethu ongaphezulu ungakhathali thina baba. Usithwele njengoba nokusho ukuthi awulali ulala ngabo 3 uvuke ekseni kakhulu uvuke wenza umsebenzi baba ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga ngiswele nje amazwi okubonga ngilokhu ngithi nje omkhulu uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi baba ungakhathali thina. uNkulunkulu akuthwese akupha umgogodla obanzi ukusithwala ebunzimeni bethu usikhulekele usinxusele njalo ungaphezi. Ngiyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi nasekuseni ngiyabingelela kubaba nomama. Ngize nje ngilethe ubufakazi. Ngibonga kakhulu ukuba sekhaya leZwi. Ngibonga leli gama elinamandla elithi uJesu Kristu inkosi elishukumisa umhlaba wonke. Yazi since ngisekhaya leZwi bazalwane impilo yami ishentshile ekhaya kushentshile. Bekunzima buningi ubufakazi bazalwane. Kungashona ilanga sino 3 minutes. Yazi ngiyambonga uNkulunkulu uyisimangaliso. Uyazi angazi mama ngabe laba bantu bethi leli gama isiqubulo ukuthi bafunda lephi iBhayibheli ngoba leli gama lisezwini bazalwane. Mawuvula izwi uyalithola ubaba uyawasitshela amavesi. Ubaba akaze ngimbone nangenyama. Ukavule ivesi eseRichards Bay mina ngisegoli ngivule nami izwi. Lento ihlangane ngiyithole lento evulwe ngubaba ezwini. Bazalwane, usathane uphumile uyabasebenzisa abantu kodwa siyathandaza ukuthi uNkulunkulu abasize yazi babone iphutha labo ilanga lingakashoni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu izimangaliso angenzele zona ebantwaneni esikoleni. Ngiyambonga uNkulunkulu nginobufakazi obukhulu obuningi engifisa ukubudlulisa abazalwane. Bengumuntu obecindezeleke kakhulu mafika esikhathini sokuthi ngithola imali izinto zami zibe nzima kakhulu. Kube ngazathi mangithola le mali kule shop yami kube ngazathi nje kukhona ufike nje ayithathe yonke ngingakenzi lutho. Uyazi iphela imali ngingazi ukuthi ngiyenzeni. Kodwa namhlanje sengiyakwazi ukubeka isinkwa phezu kwetafula abantwana badle. Ngingakwazi ngisho ukunikela ishumi ke manje sekunzima. Ngiyibuza ukuthi kanti kwenzekani? Kanti indaba ilapha bese ngiboleka ngize ngiboleke komashonisa. Yazi ubaba wathi mayeshumayela ngomashonisa. Uyazi kwabangazathi uxebukile kimi yazi ngaphuma since ngisekhaya leZwi angisaboleki imali ezalayo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngiyasibonga isandla sikaJehova ngithi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba ngicela ukubingelela nomama abazalwane bonke ekhaya leZwi ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. Baba siyambonga kakhulu uNkulunkulu ophinde wasigcina wasibiyela ngomsa wakhe wasihlelela
ukuthi sihlale ebukhoneni bakhe ngey'khathi zonke. Siyambonga kakhulu baba nangey'nkonzo baba osipha zona usuku nosuku. Siyaqonda futhi siyazi kahle ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu baba awulula, kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi athambise iy'nhliziyo zenu nisikhathalele, ngoba lokhu enikwenzayo baba kungusikhathalela. Nikhathalela imphefumulo kaNkulunkulu, nikhathalela izimvu kaNkulunkulu eziyithi. Siyamnxusa uNkulunkulu ukuthi asisize sikwazi ukulalela bese siyenza njengoba izwi lenkosi lisho. Siyambonga kakhulu baba. Ngicela nje ukuletha ubufakazi kuthe nge-weekend umfana wami lo ofunda e-DUT ubuye abambe itoho eSpringfield kwesinye isitolo esidayisa ifenisha. Uyadiliva-ke ubese isilandane-ke ngoSaturday. Baba uthe base bebuya uthi bacishe baba nengozi yemoto ngoba bahamba ngekiya. Ikiya-ke baba lilula kakhulu, bebe-3 phambili. Uthi ivele nje imoto yaphakama, bathi nabo abazi ukuthi ibuye kanjani. Ngendlela abemdumisa ngayo uNkulunkulu, wathi mama uNkulunkulu ngimbone ngamehlo driver yena imoto ngendlela okwenzeke ngayo. Uthi amalena u-2 abhekele namalena u-2 abaphambana nawo, bese imoto sekushoda ukuthi nje ibisiweqe onke amaleni, sekushoda ukuthi nje ithinte iy'nkethe bese iyawa iwele ngale esweni ngoba vele indawo yangala imbi inamawa. Kodwa uNkulunkulu emuhle baba, wathumela iy'ngelosi zakhe zasezulwini zayidrayiva imoto zayibuyisa kuyileni yabo. Baba ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba ngiyaxolisa ukudilitha, ngithiwe ngaphazamiseka ngingena ikole. Baba ngiyabingelela ntambama. Baba ngithe ntambama ngomgqibelo ngaxoxa nabanye abazalwane, shuthi ngase ngithi ngoba asikho indawo yokukhonzela lapha, asikabi nayo ibhrentshi la eMelmodi. Ngase sengixoxa nabo ukuthi hayi ngizothi ngizobavakashela ngakusasa Sunday. Kuthe ebusuku ngaphupha engazuthi manje simile silinde into yokugibela yokuya enkonzweni lapho. Sama ngibona sesibaningi, kwangathi mase sibaningi kakhulu sesilinde ibhasi. Hhayi ngase ngithi kufika ukuthi angiqhele kula bantu, ngase ngiyaqhela kubona. Ngithe uma ngiqhela nje kancane, mathi ngiyaphenduka ngiyababuka, hawu abasekho, sekusele abancane manje. Mathi ngiyabuza, hawu sebeshonephi abanye? Hawu kungani lifikile ibhasi labathatha bahamba. Ngithi hawu nisasho ngani sengisala nje mina? Hhayi bengasho lutho. Kuthi khona lapha athi omunye, hhayi likhona elinye lizoqhamuka. Lithe uma ngabe seliqhamuka leli elinye, ngalibona nalo seliyosithela, selibathathile futhi laba abanye, kwasalo yedwa. Bese ngibuza kulo yedwa, hawu bahamba abantu usasala, awusangibizi ngani? Hhayi naye ngivele ngingamuzwa nje ukuthi uthini. Bese kuba khona into ethi uzofuna ukuhamba nabo nje, uyabazi yini ukuthi bayaphi? Awu bese ngiyacanga ukuthi phela la bantu mina beyazi ukuthi siya esontweni sonke. Hhayi bese kuthiwa, bese ngithi ngiba nokuthi phela mina ngazi ukuthi siya esontweni. Bese kuthiwa ungahambi ukhonza noma yikuphi, uhambe ungena noma yikuphi emasontweni. Ayi bese ngiyacabanga nje kanjalo phela lapha kuyakhonzwa ku-right yonke into. Bese ngiyasuka lapho sihambe singene kwenye, ngiyibone sesikwenye indlu. Kule ndlu ngibone sesiba u-4 phakathi, sekuvaliwe iminyango. Nginaye lo munye obeyedwa ubesele, sekuvaliwe iminyango. Sidumise, sithe masikade sidumisa, sadumisa kwangathi sibaningi kanti siba u-4. Kukhona isicuku esiyinqwaba phandle yabantu, kodwa siyababona phandle ngathi indle ngathi iglasi, siyababona phandle kodwa bangenile ngaphakathi, abakwazi ukungena ngaphakathi, kuvalekile. Sidumise ngathi sibaningi, bamile bona banomsindo phandle. Sidumise, sikhuleke. Bese ngiyaphaphama, ngiphaphame baba nginovalo, uvalo olokuthi labantu ebengazi ukuthi mina siya nabo enkonzweni, kodwa kunombuzo othi ngiyabazi yini ukuthi bayaphi. Angingahambe
ngifellowshipha yonke indawo. Yo baba ngithukile, but ngiyabonga nje kakhulu uNkulunkulu angixwayise kulokho cause bengimise lapho kuya khona uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, baba umpostoli noma umpostoli. Ngiyanibingelela egameni lenkosi ethu uJesu nabazalwane bonke. Ngicela ukubonga inkosi ngombono ngephupho engaliphupha noma ngingazi kahle ukuthi ngempela lisho lokhu yini mina ebengikubona noma ngihalela ukuthi kube yikona. Kodwa-ke ngathi ngesikhathi sehla emkhosini ngolwesihlanu ngase sengithi kuzoba umgqibelo inkosi yangivusa ngo-2 ukuthi ngikhuleke, ngavuka ngakhuleka. Ngathi ngiqeda ukukhuleka ngase sengifunda izwi, ngathi nje ngiyalivula iBhayibheli, ngavula kumahubo 92 ngawafunda, ngase ngiwelela nakumahubo 93. Hawu, uma ngisengiwafundile ngiyabona ukuthi hayibo ila ubaba awenza umkhuleko awenza ngawo ngesikhathi siphuma emkhosini. Bese sengiyalala-ke mase sengilele bese ngiphupha kungathi ngivulwe kabili nje la esifubeni, kuvulwe kabili nje kusona kukhona amadoda awu-2 kunomphongolo omkhulu wamanzi. Bese la madoda aphethe amabhakede ango-5 litha, ango-10 liters, angango-10 liters nje la mabhakede womabili. Bese ayashunqa la manzi awakha kulo mphongolo, ayashunqa ngibona ukuthi ngiyashiswa futhi ngishiswa ngaphakathi sho ukuthi ngizofa. Bese ngicimezile ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi angithele ngalamanzi. La manzi angangishisi kodwa baphinde bakuthela isibili, angangishisi baphinde bakuthela okwesithathu ngingashi. Bese kuthi-ke emva kwalokho ngizibone sengihamba ku-tar road. Ngithi mase sengihamba ku-tar road ngizibone ngibrentsha endleleni yesiZulu. Bese ngihamba kuyo bese ngifike endaweni eyisiqhingi nje esinotshani obuhlaza, kukhona isihlahla. Kuleso sihlahla bese ngibona iphepha elimhlophe eliwu-half we-A5, leli phepha engibhala kulizono. Ngithi uma ngilihosha limhlophe njalo nayo ngisho imigqa-ke lona. Bese sengiyalibuka ngenzansi kukhona kubhaliwe ngenzansi nje ngasekugcineni kwakhona kubhale uSini, SIN wesono. Bese kuba khona igama elibhalwe ngenzansi engakwazanga ukulifunda lona. Nginede ngabuka leli nje elibhala uSini, mina ngakhathazeka ngathi Nkosi yami, kanti izono zami ngisho khona nje ephusheni, kanti izono zami zosulwa nini? Kade nje mina ngabhala, abantu zalwane ngibezwa befakaza bethi bona babonile ukuthi uNkulunkulu bathethele lokhu baqala ukubhala kodwa mina nje angiboni lutho. Hayi bese kuthi mase sengisile futhi ngo-5 ngivuke futhi ngikhuleke bese sengivula izwi. Ngithi uma ngilivula nje bese ngiqonde nje bese ngivule kumahubo 32. Hey, ukuvuma izono nokuthethelelwa kwazo. Bese ngiyabona uvesi 1 and 2, ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe sono sakhe sibekelwe. Bese ngithi hayibo, kanti bengithethelelwa yini? Bese ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nakumama nebandla lonke lekhaya leZwi nebandla lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyambonga kuNkulunkulu ekuseni ekube kuhle kuyena ukuthi umuntu avuke umphefumulo usahlangene nenyama. Ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, kakhulu lithi izwi lakhe siswele imilomo eyinkulungwane yokumbonga. Hayi, ngiyambonga bazalwane, ngiyambonga futhi angizenzisi ngoba ngokuhlela kwabantu bengenwe yisitha ngabe kuyaphela mostly ngempilo yami. Kodwa ngoba uNkulunkulu, Nkosi yami uNkulunkulu, impilo yomuntu ayikho esandleni somuntu kodwa impilo yomuntu isesandleni sikaNkulunkulu. uNkulunkulu ungenzela isimanga njalo, uNkulunkulu ungithwala njalo, uNkulunkulu ungidlulisa njalo. Ngibone baba uNsibandi like ingena endaweni ngiseJozi mina, efika almost endaweni niye la engingakhona. Mayefika ungena kwenye imoto nje engeke ngiyi-explainele umuntu ukuthi nihloboni yemoto, but and then inensimbi ende iqinile nje le nsimbi strong, angazi ukuthi noma ufuna ukuyinqamula unqamula ngani. So kusho ukuthi angene aye ku-steering, mina
kube sekuthiwa ngiphindwa kuthiwa hamba ubamba insimbi leyo phambili, ngiyobamba le nsimbi leyana. Uma ngibamba le nsimbi le, baba Nsibande, siyahamba indlela isivinini esihamba ngaso, indlela udrayiva ngakhona. Okokuqala, angiyazi inhlobo nemoto mina leya enensimbi ngaphambili, isitiyeli ngisemuva, insimbi iphambili. La engisuke khona sihamba kwenye indawo, uyaspida and then kuvele ezinye iy'nsimbi kunembobo nje, yabona uma ngabe ngumgwaqo yilo omncane ncane. Ngisho ukuthi la angikhoni nokuthi ngakuwevela ngoba nami nokuthi ngihleli kanjani ngibambe njani kangazi ukuthi ngisho ukuthi hayibo baba, la ngeke sidlule, wangena la it's end of me, kuyohle kungimpintshisi lokho kuyinsimbi kuphelile. But ngimangele nami mangithi ngiyathi sadlula, so ngarealize ukuthi on my own ngeke ngikhone, kodwa ngenxa kababa Nsibande ngoba ungenwe waqokwa uNkulunkulu kuzokhoneka. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi mkhulu, ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Mkhulu, kunephutha engilenzayo longakudlulisa ubufakazi. Mase ngiphaphama ngazi ukuthi inkosi iyangiphuca lokho engiphe khona. Ngikhumbula ukuthi ingoba ubufakazi hleza ngibulethanga. Bengihambisa ishumi mkhulu la bengikhonza khona. Ngiswela khona kunjalo. Ngaqhubeka-ke kodwa ngoba phela umfundisi wami, kodwa inhliziyo ingasathandi. Ngagcina ngidecide ukuthi angishiye ngingene entabeni, ngathumela isishume kumkhulu. Kuleyo nyanga leyo nje ngishintshile ngathumela isishume kumkhulu. Kwaqala kwakhanya ngumuntu othanda ukudayisa. Ekudayiseni kwami kwavela indlela elula yokuthi ngidayise. Ngaqala kwakhanya, ngathola i-support enkulu, kwadayiseka. Kuleyo nyanga leyo ngaqala ngangaswela. Kwaqhubeka kahle ngidayisa, okuwukuthi manje sekukhona ukulekha okuncane. Ngiyakhumbula ukuthi ngagcina ngiyibonile lento, ngakhuleka ngambonga uNkulunkulu, kodwa angizange ngidlulise ubufakazi ngoba cha, ngalibona ushintsho, ngali-acknowledge ukuthi kule nyanga lena kwavela nayo indlela elula yokuthi ngidayise. Ngadayisa futhi kahle, kwakhanya, kodwa ngangadlulisa iphutha lami engalenza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi kwaba khona ukukhanya, kwaphela nokweswela emva kokuthi ngithumelele isishumi sami entabeni yendlu kaJehova. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela umpostoli Dr. Ntsibande, ngiyabingelela Mama Ntsibande, ngibingelela egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa ibandla lonke. Ngibingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu. Ngidlulisa ubufakazi. Ngibe khona ezinkonzweni zamakhosikazi ebezingo-August. NgoMgqibelo ebusuku sesilala lapho ngaphakathi endlini yenkonzo, ngaqondana nomzalwane engathi mangilala eduze kwakhe saba nokuxoxa. Saxoxa ngawo amabhlokwe nangamathayithi. Wangitshela ukuthi ena amathayithi awavumelekile. Engangiyifakile ngiyakhumbula ukuthi ngayigoqa ngayishiya lapho empahleni ezizoshiswa. Lokhu ngabuya entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa, angisayigqoki ithayithi. Ngenzelwekele isimanga. Bekuthi njalo iviki neviki
ngihlushwe lapha ekuqaleni kwesinqa mawehla ngomsele wesinqa bengiye ngivelwe amashashaza ahlanganayo afuna kwesinye isikhathi azafunwe ngathi ena ayabhibha aba namanzi. Lokho ngibuyile entabeni yendlu kaJehova ngihlukene nethayithi angikaze ngiphinde ngibe nayo leyo nkinga yalawo mashashaza abengihlupha. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba, ngiyabingelela kubaba eNsibande namake eNsibande nemalunga onke esentabeni kendlu kaJehova kuyabonelelwa. Babe ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngalokuthembeka kwakhe. Ngiyambonga uNkulunkulu babe, kukhona la ngaphupha khona ngimise i-rapture, mangimisa i-rapture ngathi buta ukuthi yini ngikuphi la ngakahambi kahle ngoba tono tami sengibhalile ngisalinze i-date yokuconfessa kuba bensibande ngibhalile tono tami ngitshela ukuthi ngibhale tonke but letinye tiyavumbuka nga-1 nga-decide ukuthi njengoba sengimise i-rapture kusho ukuthi noma ngingafa ngiyalo ngidoya esokweni, ngathatha sincumo sokuthi ngifuna ukungena umkhosi we-3 days. Ngavumelana nenhlitiyo yami ukuthi ngiyangena ngicala Saturday lesibuya kuyo ngangena. Ngo-day 2 mangithandaza kwavela scripture samika chapter 2. Mangiceda ukuthandaza ngasifunza le scripture, ngasifunza kokuqala ngasivisisi, ngafunza kwesithuka ngasivisisi, ngabuta uNkulunkulu ngivule emehlo ngithi le scripture sikhuluma nami or ngisalomunye umuntu na. Ngachubeka ngathandaza mangithandaza kuvela Ezekiel chapter 18. Mangimfunza lo Ezekiel ngihamba naye ngihlangana nalaba abakhuluma khona ngabo mashonisa ukuthi bambi tinto tebantu ngendzaba yemali babuyisele leto tinto ene bhuti wami bekumashonisa washona last year ene thina sichubeka nayo, mina nosesi wami sichubeka nayo le business but asisabolekisi imali but letinto leti bekati bambile so sisathi bambile onke nanamabhuku bekabhala khona umuntu makachamuka aletha imali siyavuka ebhukwini siyamtshela ukuthi ukolota malini nalabantwana bakhona sesithathe imali simunike tinto takhe. Le scripture sikhuluma ukuthi singabambi tinto tebantu ene mangisolo ngichubeka ngisifunda sekuyambuleka nangale kumika chapter 2 uthi nakhona kukhona lokhu sikuyendile nalo sesiwami lokhu hambelana kuyacorresponda nale scripture se-Ezekiel. Ngathi ene leso sono sebhuti mina ngicabanga ukuthi thina sibo amashonisa bekuyibhuti wami kanti nathi sesihlanganyele naye noma sekafile yena sihlanganyele naye kule business yakhe. Ngaceda lapho ngarepenta ngaphinza ngasibhala phansi. Sengiyabonga ukuthi uNkulunkulu ungicale wanginika imika ngangayivisisi wangiphendula kulomika, wangiphendula nge-Ezekiel. Ngabona ukuthi umandla kaNkulunkulu sengithanda kumbonga uNkulunkulu babe, ngiyambonga kakhulu. Ngibingelele uJesu Kristu inkosi, ngibingelele uBansibande, ngibingelele uMansibande, ngibingelele abazalwane bendlu entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa nabazalwane basekhaya leZwi. Ngithi nje angizophakamisa amandla kaNkulunkulu since ngingenile la ekhaya. Hayi, impilo yami nje ngiyabona uNkulunkulu uyasebenza ngendlela eyisimanga, nama-visions uyangilethela, ngiyawabona. Nkosi, angazi ngingathini. uNkulunkulu nginama-visions abekade ngibonisa wona. Ngasenda-ke la ekhaya leZwi ngawadlulisa lawo ma-visions, kodwa kwase kuba nalokho enhlizweni yami ukuthi kumele ngiwadlulise enkonzweni engikhonza kuyo. Ngatshela umama-ke, umama ongifundisa enkonzweni yethu, ngamtshela ukuthi nginama-visions akanje ngenze njani ukuze aziwe yibandla. Wangitshela ukuthi-ke hhayi, angitshele yena uzotshela ibhodi malivuma-ke ngizobe sengiyawadlulisa. Hhayi, kwangenzeka-ke kanjalo.
akangabe sangithinta, akangabe sasho lutho nje olulandela lapho ngaze ngaya enkonzweni, ngoba ngangimtshela kuphathi ney'nsuku ngimtshela efonini ngaya enkonzweni. Mase ngiya enkonzweni, hhayi ivele nje inganakwa le ndaba yami, ishaye indiva. Kwangiphatha kabuhlungu ukuthi nje ngesikhathi beshumayela kwavele kwacaca ukuthi sebeshumayela ngayo le nto. Bakhuluma indaba yokuthi ngeke umuntu athi enenkinga esadinga ukulungiswa kwayiyena, bese umuntu kuba khona imisebenzi kaNkulunkulu afuna ukuyidlulisela ebandleni. Ngeke uthi usayisiteshi esihohozayo, uyabo nje. Bakhuluma ngendlela nje ezongenza ukuthi ngibe down kakhulu, kodwa ngiyamnxusa uNkulunkulu ukuthi nje angidlulise kuleyo ndawo. Kuthe-ke inkonzo ingakaphumi uNkulunkulu wavele wathinta omunye umama, wayisho imeseji exactly njengoba nami ibithunyeliwe kimi. Yashiwo lo mama. Umamfundisi masekuzwa lokho useyangimemeza, uyangibiza uthi nawe umlayezo obufuna ukuwutshela ibandla umama nange sewusho. Ngawaphakamisa nje amandla kaNkulunkulu, ngathi uNkulunkulu icebo lakhe ngevinjwe, ngoba noma abantu bangakuvimba ukuthi ungawusho umlayezo uNkulunkulu awufuna ukuthi abantu bawuzwe. Ngathi ngiyabonga Nkosi Jesu ukuthi ugcine uphumile umlayezo wakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bamtsibande ngiza nokumbonga uNkulunkulu ebuningini bezinto akangisiza ngazo empilweni yami. Ngiyambona uNkulunkulu esebenza ngendlela ejulile. Kodwa kukhona i-incident ekade yenzeka namhlanje nje ngithi ngimbonge ngayo. Kushuthi kwenzekile earlier kwangqubuzekisa la ngihlala khona. Ngithe mengiyibuka i-damage eyenzeke esangweni, ngabuka ukuthi nakho umuntu ezofa ukukhokha. Ngakhuleka. uJesu Kristu eyinkosi wangihawukela, ngoba ngithe ngikhuleka ngakhumbula amazwi lawa aku-Isaiah 41:10 ukuthi ngingesabi ngoba yena ukanye nami. Ngikhuleka ngimbonga ngoba izwi lenkosi lithi asimbonge kuzo zonke izimo esingaphansi kwazo, ngoba kusuke kuyicebo lakhe ngathi. Ngazizwa nginokujabula nje, kodwa kufanele ngabe kahle kahle ngiphatheka kabi. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba bathe mase befika labantu abazolungisa igate, kwangakhombisa ukuthi kuzoba imali enkulu kakhulu mase besho-ke. Nemoto futhi ayilimalanga kakhulu, okuyiyona enqgubuza igate. So mase ngikubuka ngiyabona ukuthi bekungaba kukhulu, bekungaba worse. Imoto bengabe ilimale kakhulu, negate belingadinga mhlawumbe ukuthi likhishwe lihambe liyoweldwa ndaweni thizeni, libuye lizofakwa kabusha, kodwa kwaba umsebenzi owenzakalayo on site. Ngibonga nje amandla kaNkulunkulu, njengoba izwi lisho lithi labo abalindayo kuye bayovuselelwa amandla, bayondiza njengokhozi, bagijime bengakhathali. Kusemqoka ukulinda uNkulunkulu. Impela uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba uNsibande nomndeni wakho wonke, nawo wonke umndeni webandla. Hayi, nithi angikhulume nje lokhu enguzwe ubaba ekhuluma ngakho izolo, kwalo osende imeseji ekhombisa ukuthi akamthandi. Uyazi ngivese ngabheka ngabuka ngathi khona abantu abaphila befulathelene nombuso kababa uNkulunkulu.
ukuthi ngathi inceke yenkosi awuyithandi esinxusela kubaba uNkulunkulu ngakho konke esiyikho isinxusele kubaba uNkulunkulu idela isikhathi sayo idela ngakho konke ngathi kodwa thina sikhuluma kanjani masikhuluma kanjena khona abantu abangafuni ukulalela uNkulunkulu ebasiza khona abantu abaphila befulathelene nombuso kababa uNkulunkulu ngiphatheke kabuhlungu mina ke nje umuntu ophatha kabuhlungu umntwana kaNkulunkulu ngeke ngibone ukuthi hayi kunale ngelosi yakhe embi engafuni ukuthi athole umbuso wezulu ngivese ngabuka lokho nje inkosi yami ngalimala kakhulu emphefumulweni wami angutholanga ukuphumula angizange ngaze ngakuthola ukuphumula kungilimazile kodwa ngabuye kwakhona into ethi ena yabona njengoba engathandwa nje uphethe lona ivangeli uphethe lona elingumayekisa konke okubi ukuba uphethe lokudlala ivangeli lelo kudlalwa ngalo ngabe angazi ngabe abantu bamthanda kangakanani ngoba uphethe leli okuyilona elilwa nesitha elikhahlela konke okubi uyosondwa ngabantu siyalithanda ivangeli lakho baba siyalithanda kakhulu noma sibona singaveli siyalalela siyafunda ngoba uthe ezwini lakhe uma ulalela nokulilalela izwi lakhe uyakubusiswa kungeneni nasekuphumeni uyawubusiswa nakho konke nakho ilokho nje ngusho uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukumbonga uJesu Kristu baba ngangenzele khona. Ngacela umkhuleko ngithi indodakazi yami ithi izokwenza umsebenzi. Wathi angene emkhosini insuku eziwu-14. Ngangena ngithe ngosuku lwesibili ngikhona. Longikhuleka inkosi uJesu yangitshela ukuthi angidlule kule nkinga engithi mina iyinkinga. Ngishiyele kuyena bese ngiyathula. Ngathi ngenza njalo ngangakhuluma okuningi ngadlula ngazihlola phambi kaNkulunkulu ukuthi angibonise ukuthi ikuphi akushoyo akudingayo. Inkosi uJesu ngenzele umusa ngoba wagcina lelo langa umntanami uthi yena ngoba wayethe fanele nami ngibe khona uma enza lo msebenzi noma ngimbuze owani lo msebenzi wayenganayo isiqiniseko ngokubona kwami kuze kwaba usuku enza ngakho kodwa ubone ukuthi uthathekile akasazazi akazi ukuthi ufanele enze njani kwakuthi ke mina ke angihlanganyelanga nabo bakwenza ekhaya mina ngangisemsebenzini ngoba yonke into yavete yashintsha nohlelo ngoba ngokwami ngangithi hayi kulungile ngizoba khona kodwa kuthiwa angithule ngilalele ngilinde nangempela emsebenzini izinto zavete zashintsha ufanele engene naye wavete walova kanjalo ade ukuthi ngibese emsebenzini mangifika endlini benzile azange bangiphakele ukudla kwale inyama ukudla nje lokhu ayekwenzile lo mntanami ngathi inkosi uJesu ngiyakubonga ukuthembeka kwakho azange ngidle lutho angithintanga lutho uthe yena mangithule ngiyambonga ngalokho ngoba akukho engikwazile ukuthi ngizilwele kukhona kodwa engisakucela ukuthi uNkulunkulu amvezele ukuthi ungubani yebo wena uyabonga ngomsebenzi ukuthi uNkulunkulu umphile umsebenzi usebenza kahle kodwa ukuthi okukhulu omuphe lo msebenzi ungubani yilokho engisakukhulekelayo kodwa uJesu Kristu uyinkosi ngoba ungikhululile uthi angithule wangenzela wangihlelela nje yonke into uJesu Kristu uyinkosi.
uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe emihle. Isikhathi ngikuthumelela iVN Baba ngikutshela ukuthi ngiyagula. Bengigula kakhulu. Kodwa-ke kuye kwafika udadewethu wangithatha wangisa eklinikhi. Ngahamba ngaya eklinikhi sahlala lesikhathi sisalindile ngezwe ukuthi hayi cha sengingcono. Ngase ngiyamtshela udadewethu ngathi hayi asambe. Wathi awuyini ngathi hayi ngizizwa sengingcono. Wathi yena hayi asihlale silinde sasubona odokotela. Sahlala sithe masihleli odokotela mabengi-check-a bathi yonke into yami inormal. Kodwa inkinga-ke angazi ukuthi bekwenzakalani. Sekuyaba komunye usister besethi hayi anike nimthathe igazi. Uma bengithatha igazi bathi ngishodelwa igazi emzimbeni. Kodwa-ke baba ngokwazi kwami umuntu oshodelwe igazi emzimbeni ngicabanga ukuthi bebezongilalisa noma bangiyise esibhedlela. Kodwa bathi angibuye ngize ekhaya uma kuwukuthi kuyenzeka ngiyakhathala ngibuye ngize eklinikhi. Engingakwazanga-ke lokho baba ukuthi kuchaza ukuthini. Kodwa nje basho njalo bathi ngiphelelwa yigazi. Banginika i-medication bathi mangiyiqeda fanele ngibuye-ke bezo-check-a igazi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu. Ngimbonga ngiphezi. Indlela ebengigula ngayo ibibuhlungu kodwa manje ngisindile ngomusa nangothando lwakhe. uJesu Kristu uyinkosi. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNzibande okubingelelayo othi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele kakhulu ngendlela emangalisayo ukuthi usigcinile salibona usuku lwanamhlanje. Oluhle noluyisimangaliso. Obekumele kube ilona lo yazibuze athi Nkosi, intando yakho namhlanje okufanele mina ngiyenze iyiphi na? Lithi malishona ilanga ube nesibindi sokuthi Nkosi ofuna ngikwenze ngikwenzile. Hayi ngoba sisazophendula. Ngakho-ke bekuyosisiza abazalwane ukuthi sisondele kuNkulunkulu wethu. Siyifuna intando yakhe bese siyayenza. Ngoba sisazobuzwa ngayo. Sizazophendula uma sifika ekhaya ezulwini. Bangcwele ngiyathobeka kakhulu. Ngiyathobeka. Ngiyafisa ukuphinde ngikhumbuzise ukuthi abazalwane abayeke ukusebenzisa uWhatsApp omdala. Sezimbili inamba endala sisenambeni entsha. Ngiyacela. Kodwa-ke kuzolunga khona. Izulu sithi abantu abayinganxanye njengamanzi, abayinganxanye bengemanzi. Kodwa musa akungabi wena ophuma eceleni. Cha, ungavumi. Ngoba phela umsebenzi kaNkulunkulu lo. Uma kuwumsebenzi kaNkulunkulu sekuyithini esiphuma eceleni. Silindele ukuthi uNkulunkulu athini enze njani. Yazi ngiyafisa nje mina ukuthi kwangathi singakwenza ukudinga uNkulunkulu. uNkulunkulu-ke anigcine. uNkulunkulu anibiyele. uNkulunkulu wokuthula. Nginikhumbuze ukuthi nisubscribe ebazalwane, subscribe-ani lapha ku YouTube. And nilike ipage. uNkulunkulu wethu muhle. Ngiyacela ukuthi sigoqe sikhuleke. Ngixolise ngomsindo owenzakalayo. Ngiyamkhola uNkulunkulu uzosisiza sibuthola iqhinga how to go around that noise yokuguqa, ngoba kufanele angikwazi ukumisa ivideo. Ngingedwa ngikwazi ukumisa yonke lento ukuze umsindo ungangeni. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu.
babongcwele babolungileyo, egameni lomfelo wethu Jesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyaguqa siyakhothama, sikhothamela wena wedwa odala izulu nomhlaba nakho konke okukulo. Konke kudaliwe wakudalela indodana yakho Jesu Kristu inkosi yethu. Moya ongcwele ufakaza ngoJesu, moya weqiniso usifundisa konke, futhi usilethela konke ozakukhulunywa ekhaya, uphinde usikhumbuze. Ngiyacela ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu inkosi, dumo lonke lungo lwakho nangaso lesi sikhathi. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Iba nathi ngomoya wakho ingcwele, khuluma izwi, ngoba izwi liyaphilisa. Singayaphi masuka kuwena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ya, siyambonga ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Bangcwele siyabonga. Jesu wethu muhle, uyasithanda ngendlela emangalisayo. Ngiyacela sivule izwi lenkosi. Sisaqhubeka nayo Philip chapter 2 uverse 9 siya ku-11 kufundeka kanje. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nabawangaphansi komhlaba. Verse 11, izimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu Yise. Kumnandi nipho kumvuma uJesu, uthi uJesu Kristu inkosi. Sizodlula kumaHebheru chapter 1 verse 1 kuya ku-4 bese siya kulelizwe sigcine sikhuluma ngalizolo. Isihloko sithi uKristu mkhulu kunezingelosi. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi, kugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana emise ibe indlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Yona ethi ingukumenyezela kwenkazimulo yakhe, ifuzene uqobo, iphasa konke ngezwi lamandla ayo, isiyenzile ukuhlanzwa kwezono, yahlala ngokwesokunene somkhulu kweliphezulu. Uverse 4, seyabankulu kunezingelosi, njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunelazo. Leli verse ke uverse 4 sithatheke wasibeka kwabase-Efesu, lasithinte khona uverse 21 sathi uJesu ubekwe ngaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi namagama onke aphathwayo, kungekulelizwe lodwa kodwa kepha nakulo elizayo. Ngase ngithi ake siyibheke le ndaba sisuke lapha kuverse 15. Isihloko esithi uPaul ucelela ibandla ukuba lazi ubukhosi bukaKristu. uPaul ucelela ibandla. Besike kuverse 15 nje verse loqala sizokwehla nalo. Mangakutshela ngathi sekude le ndaba kuphela. Kunezinto abezambula uNkulunkulu ukuthi kufanele sizithinte. Ngathi mangibheka thawu Nkosi, engathi sisazoqhubeka, kodwa intando yakho mayenziwe. Uthi verse 15, ngalokho nami sengizwile ngokukholwa kukini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Ukuzwa kukaPawuli ngokukholwa kwalabo abazalwane. Ukuzwa kukaPawuli ngothando abanalo kwabanye abangcwele kumenza angayeki ukubonga uNkulunkulu ngenxa yabo. Kumenza uPawuli angayeki ukubakhumbula emkhulekweni yakhe, uverse 16 loyo. Yabona ukuthi into eyenza umholi wakho angayeki ukukhumbula emkhulekweni yakhe yini? Uverse 15. Asifunde ihlanze noverse 16. Ngalokho nami sengizwile ngokukholwa kukini eNkosini uJesu
nothando kubo bonke abangcwele. Verse 16, angiyeki ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbule emkhulekweni yami. Ngenxa nje yezinto ezimbili, ukukholwa abanakho enkosini nothando abanalo kwabanye abangcwele, kwenza umpostoli Paul akangayeki ukubakhumbula emkhulekweni yabo. Kungaba kanjani nami ngingakwazi ukwenza lokho? Uma ngempela ngizwa ukuthi usibanibani nosibanibani bayamthanda uNkulunkulu, usibanibani nosibanibani bayabathanda abazalwane, bayabathanda abangcwele, yini ngangenza ngiyeke ukukhumbula emkhulekweni yami? Mntakababa, ngeke ngakukhumbula emkhulekweni yami uma ukukholwa kwakho kuKristu, uma uthando lwakho othanda ngalo abazalwane lulukhulu, ngoba phela imiyalelo lesinikeziwe. uJesu mayebuza umyalelo wesibili uthi wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Oqala wothanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, ngengqondo yakho yonke, nangamandla akho onke. Umyalo wokuqala. Wesibili, thanda umakhelwane wakho. Athi uJesu owenza le miyalo emibili usewufezile wonke umyalo, ngoba yonke imiyalo nabaprofeti kubambelele kule miyalo emibili. Lezi zinto zenza umpostoli Paul abakhumbula abazalwane. Ngifuna ukukutshela isimanga lesi. Yazi uma umfundisi wakho naye ebrentshini exoxa ethi usibanibani uyamthanda uNkulunkulu, usibanibani uyamthanda uNkulunkulu, uyahlala lowo muntu enhlizweni yami. Ahlale, ngithi mangisi ngiyakhuleka, avela mvusa uNkulunkulu, ngimkhumbule emkhulekweni. Ngani? Ngoba uthanda uNkulunkulu, athanda abazalwane. Isimangaliso lesi. Abantu abaningi abayiqondi le ndaba. Thanda uNkulunkulu, uthanda abazalwane. Ake sibuke ukuthi kuthiwani ngabantu abangathanda abazalwane. Engathi singena othandweni ke manje. Hayi sizongena othandweni. Hayi futhi sizongena. uJohane oqala chapter 2 siqala ku verse 9. Lo othi usekukhanyeni abezonda umzalwane wakhe usebumnyameni kuze kube kalokhu. Umzalwane ozonda umzalwane wakhe. Ziningi izathu abantu abazonda abazalwane. Uzwethu omunye usibanibani uzenza ngcono. Uzenza kanjani umuntu ngcono? Khona leli gama engaunderstand. Ngoba phela umuntu wenza uNkulunkulu waqeda, uzenza kanjani? Ukade kungabe umona, kungabe ukuthi vele ungcono kunawe, usukuthi wena uzenza ngcono. Cha, ungcono nje kunawe. Wena ucabanga ukuthi uzenza ngcono, uzofikela umhleba khona. Uhleba umzalwane wakho. Uthi umkhize umfundisi owashona okhonjiswa isihogo nezulu. Mayisebuya uthi wafika nakwabahlebayo. Uthi ulimi lukhulu lungaka luze lulengele ngaphandle emlonyeni. Bayahleba abasathana. Usuhleba umzalwane wakho nje ngoba uyamzonda. Umzondela ukuthi ungcono kunawe. Umzondela ukuthi unomuzi omuhle. Umzondela ukuthi ingane zakhe ziyasebenza, unemali. Umzondela ukuthi mayenikela unikela ngemali enkulu. Ulinga abefundisi baze bamthande. Bamthandela ukuthi unikela kakhulu. Kurong lokho umfundisi wami ungakwenzi. Phatha abantu ngendlela elinganayo. Phatha abantu ngesilinganiso esifanayo. uNkulunkulu akakhethi ibala. Kuze kuqhubeka abazalwane nje bethi ungcono usibanibani noma uzenza ngcono. Wena mfundisi usutshela yena uma unenkinga. Usutshela yena ukuthi akwenzele ukuthi. Naye useshaya umthetho kahle kahle uselidlile ibandla seliphethwe uyena. Noma iqhamuza ukutshela ethi mfundisi ukuthi nokuthi kunganjani ngihambe kanje uzovumela phezulu ngoba uyakondla lo muntu. Hayi bazalwane, ngeke ayilunga, ayihambi kahle manjalo. Musumzondo umzalwane wakho. Umzondo ethi uthandwa abaphathi, ba-wrong nabo abaphathi mabenganithandi ngokufana. Masibathanda abazalwane ngendlela efanayo silingisa uNkulunkulu. Ngoba phela thina singabantwana bakaNkulunkulu.
Lowo ke othi usekukhanyeni ebezonda umzalwane wakhe usebumnyameni kuze kube kalokhu. Verse 10 khuluma ngo-1 John chapter 2. Uthi othanda umzalwane wakhe uhlala ekukhanyeni, akukho sikhubekiso kuye. Yabona, uma uthanda umzalwane wakho awukwazi ukukhubeka. Uma uthanda umzalwane wakho uhlala ekukhanyeni, asikho isikhubekiso kuwe, ngoba uyamthanda lo mzalwane. Ngisho sekuthiwa wenza ukuthi, ungamphikela ngisho ukumphikela ngoba unjani? Uyamthanda. Yini umqambela amanga? Yini uthi uma uzwa into embi ngayo uyivumele phezulu? Ngoba umthandi, unomona ngezinto zakha nazo, unomona, kanti ngabe uyamthanda nje, ngoba lokho kuzokwenza ukuthi uNkulunkulu akuthande. Thanda umzalwane wakho. Asiphinde uverse 9 size ku-10. Lowo othi usekukhanyeni abezonda umzalwane wakhe usebumnyameni kuze kube kalokhu. Othanda umzalwane wakhe uhlala ekukhanyeni, akukho sikhubekiso kuye. Ngoba ukuthi makuthiwe wenza ukuthi umphikele, awukhubeki ngaye. Verse 11. Kepha ozonda umzalwane wakhe usebumnyameni, uhambe bumnyameni, akazi lapho eyakhona, ngokuba ubumnyama buwaphuphuthekisile amehlo akhe. Ubumnyama buvala amehlo omzalwane, akaboni. Ubuka ngeso lomhawu, ubuka ngeso lenzondo, ubuka ngeso lokuthi angimphiwe lo mzalwane. Uzoze umphiwe wakwadala abantu, uzoze umphiwe nje umuntu unodoli lona okwazi ukuyothenga esitolo abe ngowakho, umuntu lo kaNkulunkulu. Masimbathandeni abazalwane, ungamzondi, ngoba ozonda umzalwane wakhe usebumnyameni. Asihambeni ngokukhanya bazalwane, ukuze singakhubeki. Ngabikho umzalwane okhubayo, ngabikho nto ekhubayo. Kepha ozonda umzalwane wakhe usebumnyameni, uhambe bumnyameni, akazi lapho eyakhona, ngokuba ubumnyama buphuphuthekisa amehlo akhe. Ubumnyama buvala amehlo akhe. Bazalwane, thina umpostoli Paul uthi ngenxa yokukholwa kwenu eNkosini nangenxa yothando lwenu kwabangcwele, angiyeki ukunikhulekela, ngiyanikhumbula emkhulekweni yami. Awubazalwane, ngiyanikhumbula, ngiyanithanda, siyanithanda ekhaya leZwi, siyanithanda entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa, siyanithanda kwanzibande. Okukhulu kakhulu nithandwa izulu. Ake sigoqe sikhuleke sibonge uNkulunkulu. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyakuthanda Nkosi Jesu, siyakuthanda. Kodwa ngeke sikwazi ukukuthanda masihlule ukuthandana sodwa thina singabantu ababonanayo ngamehlo enyama. Faka lolo luthando Nkosi, lolo luthando uNkulunkulu wethu esilidingayo ukuba sithandane ngalo njengabazalwane. Siyabonga uNkulunkulu wethu, uqhubeke ukhuluma uzambule ngegama elinamandla leNkosi uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sibonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu bangcwele, usithandile. Mangivalelise babunsibando ovalelisayo othi uJesu Kristu uyinkosi.